uNkulunkulu akakulonde ubusise uphile uphushe uphumelele kama kupast wena challenge ufike inamba yami ngifisa ukuthi sizwe umuntu ongumlandeli we-channel kuphela kusongo 96 lapha ntambama efona engangu-WhatsApp engamthumela ama-SMS yakhe direct call from Monday to Friday kuphela sibheka la uzalele Madondo ngibingelele phasi ngicela ukubuza kuchaza ngiphupha ukubona umuntu ofana nawe ngiphuphe umuntu ofana nami ngimjabulela ukuthi yena ekhala mina ngamna ingubo yokuqoka. So she dreamt of herself having iwele. She had a twin sister, an identical twin sister. Here's what you can say. Abaningi abantu abaphupha benamawele abanye bayatshela ukuthi banamawele bakaze baphuphe. So number one, ngokwesintu ukuphupha uyiwele kupha oluhluma onalowo muntu loyo ufana nawe ngoba lokho khona kwenzeka umuntu onobunhlanhla umuntu owazala kwembetha bo khona kokuthiwa linani ithema belisebenzisayo number 2 uphupha unewele ubopha oluhle osuke likhona lingenzeka uyiwele kepha ngeshwa lapho uphupha kwangabonakala ukuthi beni babili futhi kudinga ulilungisele usiko olukhalelekayo yabo. 3 futhi omunye ngibheka kanje ngathi umuphupha onewele ngaba uphawu loluhle solukhona ukuthi uyiwele kepha ke ngeshwa balintshontsha besibhekela ngoba sometimes ngeke ngithi lebizwa ishila ngoba wena unewele unganaso ilanjwa liyaphila lukhona kwabantu namazi. So it's a message ezokwazi ukuthi unewele liphilayo somewhere umuntu kwaba nokulahleka nokushintshisana kwabantu empela. Genesis 25:24 kwathi ngiseyiphele insuku zakhe zokubeletha bheka kokhona bawelishini sakhe. 4 kwesinye isikhathi-ke omunye ngayibheka le ndlela le uma uphupha unewele ungaba uphawu olubi kwesinye isikhathi usuke lwenzeka usuke la usuke ukhonjiswa khona ukuthi unembambi ungenzeka senibabili endodeni yakho kunomuntu osekhona. U-Isaiah 4:1 ngalolu suku abesifazane besikhombisa bayakubamba indoda yinye bathi-ke siyakudla isinkwa sethu sembathi ingubo zethu masibize nje kuphela ngegama lakho ususe ihlazo lethu kanti siyivale kanje. Number 4 5 empeleni kuyenzeka ukuthi uphupha unewele ubuphawu olubi uma ifana nawe la uthola kule iyakweqayisa ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi wena kunalo muntu okuthwebulayo ofuna ukuphila lempilo yakho yabona onalo mona noyohalela lempilo yakho nokufuna ukuthi ihambe eqheleni zakho ihambe nezinto zakho ngokwempilo yabona. So Deuteronomy 5:21 ungafisi umfazi womakhelwane wakho ungafisi indlu yomakhelwane wakho nto Exodus 20:17 ungafisi indlu yomakhelwane wakho ungafisi umfazi womakhelwane wakho kanjalo njalo. So besibheka la ukuphupha uyiwele kuyinto enhle isikhathi esiningi kwabanye kodwa kusengaba into enabo efana ngesexwayiso futhi isikhathi seba kakhulu uNkulunkulu akakulonde uphile uphumushe uphumelele. Kuleka kuyo Jesu